siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV sila esikuthulela khona abaculi abazokhipha ke lapha na wengane zakwethu. Umculi kaMaskandi unto encane umfokazondi ke lapha na wengane zakwethu usithuleleke lapha na icover yakhe yangaphambili. Siyazi ukuthi njengoba sizosiqala inyanga ke kaMeyi wengane zakwethu uzokhipha ke lapha na akhiphe umsebenzi wakhe ialbum inesihloko ke laphana esithi isivulwe yonke ke laphana wengane zakwethu. Siyazi ukuthi abantu abaningi ke emqondweni kufika izinto eziningi kuma bakuthiwa isivulwe yonke. Nathi asazi ukuthi yini le evulwe yonke. Ake silinde umsebenzi siza ukuthi yini le umfokazondi asitshela yona ukuthi isivulwe yonke, noma incwadi noma yini. Ake sidibane lapha kwi comment section ngizwe kwakho ukuphawula ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Laduma izulu. Siyabonga. Como es pa' me pa' que enchulan los vasos.